Magic. Fanele enze njani ufuna ukukhombisa umuntu esifazane ukuthi uyamthanda serious. Kodwa phela engaboni ukuthi uyedwa kuwena kanjani. Fanele njani? Ilula lo nto Jobe lokuqala umuntu esifazane uyayithanda iattention. Munikeze iattention, methi attention ngisho ukuthi ngitest. WhatsApp or ama text message. Mufone. Mangisi mfonela ngisho phela ukuthi iba isicefe ube isidadade. Ufuna nawe then fona nawe. Mhlawumbe nje 3 times a day or twice a day. Uyabona? Enye into ongakhohlwa besifazane bayithanda imali. Mu support financially. Uyabona? Umnika imali uyamfonela uzobona hayi cha lo muntu uyamthanda lo muntu. Kodwa ke phela museke phela abuyathusa ngo call back abazongena ebusuku yabo nama calls azongena ebusuku ufaka ifoni ku silent abonze although ngithanda lo muntu enginika attention enginika imali kodwa ke angikho yedwa ke ngoba phela ungakwenzi lokho uthi umxina ngothando nje ne attention nama call uzogcina sekujwayela kame sekujwayela amasimo Cuts. Magic. Ngeke. Akukho nje la script ndabhale khona ukuthi ukujwayela amasimo. Akukho Uqinisile ukho la nto. Amasimba. Mina bengizama ukuyenza laba bengizama ukuthi ngi-edele yabo like ngi-eda wami ama lines uyabo Eda amasimba. Eda ngamasimba pho. Mafowethu Mo ed wazoyedwa ngamasimba eda ke umuntu uyayedwa. Into engekho la script. Bengizama ukuthi ngifakele mina ama spice yabo ngeke ngiphela ngisho into esescriptini exact kumele ngifake ama spice ngifake inongo uyangithola Yini nespice ngamasimba shothi Uqonda usitshela lokho nje wena kimi Manifaka ispice eda nangamasimba wona usuyibuka ngendlela yeshare kodwa ke mina ngirong ngime ngiedela ama spice ami ngirong ngime ngiedela ama spice ami Ayimenisho njalo mina ngisaqhubeka nalesini bukana angisaqhubeka nalesini Manje usho ukuthini abantu bazobukana ngoba la kufanele siqede lesini leni abantu bazobukana wena musa uzasaqhubeka ngayo manje hayi kodwa ngiqhubeka kodwa bengabe bebuka le Sengicedile ukuhlanya madoda. Hey, ungalingi nje ubale. Jok, uthola into boss? Hayi bengayitholi. Jok, osithatha lesibhamu lesi. Yeba, uqala phansi. Jok, uyabaleka msha amaqakala. Ngiyaxolisa abafowethu mina angiyazi the boss ngiyaxolisa abafowethu angiyazi the boss angiyazi bethe boss angiyazi the boss ngiyaxolisa abafowethu Ngathi uyaqolaza angiyazi mina abafowethu boss angiyazi abafowethu ngiyaxolisa abafowethu ngixolele ngiyaxolisa angiyazi the boss ngiyaxolisa abafowethu okay Keep the boss keep. No, don't. No, I bet it's hard. Not the boss but it's hard. Sambeni, wenzofa ngelinye ilanga letya.